Nginibingelela ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafowethu kuyintokozo noma yinini noma yikuphi la usibukela khona. Abanye abafowethu bayakwazi ukuthi bezidlale bese basixhuma emontweni zabo besilalele bebe beyela la baya khona i-long distance bebe belalela iMakhaya TV. Siyaku-appreciate kakhulu lokho. Nabafowethu abanokusibhalela bethi sithe asisakuboni. Lokho bafethu kuyangigqugqumezela. Ngizonenzela ishow engizobe nginibamba ngayo nje ezobe ishow engicathi nizoyijabulela. Bese izitori bafethu angikwazi ukuvela nje ngilethe istory for the sake of ukuletha istory ngoba angeke phela ngibize mina omalume ngibabizele ukubaxhaphaza. Siza la ngoba kusuke kukhona umuntu onodaba alifuna ukuthi sixoxele lona or afuna ukuthi simsize ngalo. Bese ke siyeza. Angeke ngize kini njalo. Nawe uyayibona ukuthi ke ngifuna ukuthini. Kodwa kunohlelo lodado le-entertainment engifisa ukuthi abantu beku-understand. Lokho kube ku-for fun and entertainment ku-accommodate iy'ngane ezisencane, ku-accommodate nomuntu omdala. Uhlelo lokuchitha isizungu engizoza nalo. Lolu lobe lukhona makukhona umuntu ofana nodade wethu osilethela istory engibona ukuthi no singashare nomphakathi wasemakhaya. Ezinye ngihlezi ngisho ke bakhona abantu abanokungifonela is not worth ukushutha. Khona inkinga esingayisolve ngephone call ngokuthi ngikulayele indawo e-right ukuthi ungasizakalapi. Impilo iqhubeke. Ngeke phela ukuthi umuntu uyafona ethi sithe nginenkinga i-idea ngiyitholi ngiboshiwe bese ngithi oh soshutha uboshweleni. Wayingakulayela ummeli ekusize. Unenkinga i-idea uyitholi wayingakulayeli ukuthi i-Home Affairs isebenza kanjani, yiphi i-Home Affairs elula. Yabo lezo zinto. Asikho lapho bafethu ngicela futhi ukuthi ngenze i-disclaimer kule show le. Asicwasi umuntu noma ngabe ungesilisa noma ngabe ungwesifazane noma ngabe uthandana nobunye ubulili ofana nobakho. Le show iMakhaya TV ibukela nawo yiwo wonke umuntu. Siswami. Yebo njani? Isitori sakho singenza ukuthi ngenze i-disclaimer. Uyaphila? Ngiyaphila wenjani? Hayi thina sikhona futhi ngiyajabula ukuthi uyaphila. Ukuphila kuyisiqalo sokusolva zonke inkinga ezikhona la emhlabeni. Izinkinga ziyagibelana futhi wonke umuntu nomuntu unenkinga yakhe. Wena yakhe inkinga mhlawumbe uyagula, eyomunye umuntu mhlawumbe inkinga idinga imali. Inkinga ayifani. Ithine yakho namhlanje. Eyami inkinga namhlanje angazi ngizoyiqala kanjani kodwa inkinga yami namhlanje nginenkinga nomabwe wengane yami. Okay. Okunye nokunye sokuzwa ngendlela ukuthi inkinga kanjani leyo ngeke ngivele ngikhulume ngayo. Okay. Silalela sesendleleni. La nginobaba wengane la engithandana naye. Ubhuti nje alright. Uyanginika isikhathi yonke into engiyidingayo ngiyayithola ngoba even ngisho ngikhulelwe wayenginaka ngihamba naye mekumele ngimaklinikhi ehleze khona nje eduze kwami. Namanje futhi usakhona. So ayikho into engithi mhlambe kule nkinga lengibhekene nabe khona mhlambe into ebengiyisola ngayo ukuthi mhlambe khona into ayenzayo noma khona into aphezukwayo ngabe nje ngiqamba amanga ngoba ayikho into ebiyisolisa ngayo. Ubhuti yena lo engijola naye useqala abe nabangani manje ekubeni kade nginabo abangani behlezi nje nami endlini enginaka ngoba nginengane ehlala sobayithu kodwa manje usenabangani futhi engingabaqondi ukuthi bayisikhazisini hayi abangani like ukuthi uzothi umfana cha abangani nje abafana laba bamanje angazi ngalibiza ngayiliphi igama kodwa nje ngisho ukuthi ubhuti nje abagay. Okay ke ngangamazi lo abhuti ukuthi ugay futhi anginakanga Lo wakho. Lo ongizokhuluma ngaye manje because umuntu wami mina wafika endlini wafonelwa umfana. Okay anginankinga phela umfana uyamfonela uyamtshela ukuthi akaphume bayahamba namhlanje bayakhona la baya khona bazobuya ngakusasa ekseni.
okay ngoba phela vele umfana kusiyona intombazane nami ngehlisa umoya because vele kade ehleli nami ngibhizi ngikhulelwe ehamba nami nginika isikhathi sami ngithi uthe ngimphumuze nami ahambe nabanye amajita ahambe-ke bafike bamlanda afike amlanda umfana ngingaboni-ke phela mina-ke afike ami egeyithini aphuma ahambe abuye ngakusasa endlini ekuseni-ke nginganaki lutho vele nami mefika ekuseni kungena imessage mingena ithi ename kwaze kwamnandi izolo sobuye ngathi singabuye siphinde and ngingayitshela ukuthi kwaze kwamnandi ngitshe sikwaze kwamnandi lade bekhona egroovini ngingayitshela mhlambe ngabe khona enye into ebimnandi mhlambe angakhuluma ngoba phela umfana lo and anginayo lonto leyo ukuthi sengaze yena bo and sinengane ngingayitsheli into kanjalo ke hayi kuphinde kudlule nje izinsuku kufike omunye nje ubhuti odumile nje owaziwayo onayo kule genge leyo kuba umfana bentombazana oyisitabana afike nje azomlanda ngiyibuza ukuthi why ezolanda ulo hayi ke athi memlanda kumfana ke nami ngitshe mhlambe umngane wakhe bayazana mhlambe baye groovini khona ukuthi phela umfana mhlambe abanye bazoninazi izitabana bo kanje ngitshe sibahamba baye groovini ke ahambe ke naye umfana wakhe loyo mabebuye ekseni kuphinde kungena imessage yakhe lo mfana bebehambe naye athi kwaze kwamnandi izolo wazi wanginika kamnandi ngiqale ngibe nokusola phela manje ukuthi owasekuqaleni wamtshela ukuthi engathi bangaphinda bekumnandi lo mtshela ukuthi wazi wanginika kamnandi sengiyambuza manje ukuthi yini ngempela lo phezukwayo wena noma kwenzakalani ngawe amese ke yena aqala athule angangiphenduli hayi ke nami ke ngizithulele ke ngimlindi ngimnika isikhathi hayi akhuluma athi mayikhuluma angitshela ukuthi yena ulokhunjaneni uthanda abanye abafana ukuthi azabe ajole nami abe nengane nami ingoba benzela umndeni wakhe nabo nosisi bakhe enzela nabantu bakubo ubenqeni ukuthi abatshene bona ukuthi uthandana nabanye abafana uyangitshela mina ngoba phela sesinengane mina naye and futhi into eyinkinga kuyena ingane yami ithanda yena kakhulu okudlula mina and ngizima ukuthi ngithi mina ngiyaphuma kuyena nengane yami ngeke ngikwazi ukuhlukanisa ingane nobaba wayo futhi ngiyitshela into kanje ingane esayincane izongayifeel kahle phakathi kwezinye izingane izoba nenkinga izoba nje netrauma so angazi ukuthi indaba yakhe ubhuti ngingayithini. Okay. Manithandana before nize nibe nengane bese nithandana isikhathi esinganani? Bese sithandane 2 years. Mhlambe akukho nangebhadi la onokusola khona ukuthi ngangasoli njalo bese ngishilo ukuthi nje ayikho into ayengayenzi for mina. Wayehamba nami even ngisho kuthiwa ngokuyenza i-check up kudokotela wayehleze khona. Ngangasoli ngoba wayehlihlezi nje ehleli nami. Unothando kahle. Unothando. Okay. So ngokwakho uthi inkinga ingane yakhe yamthanda kube ingane ayikho ngabe uyaphuma kuyo? Ngabe nje ngiyaphuma kuyena mina manje inkinga ingane izokuloki ingibuza ngobaba wayo and futhi angikwazi ukuyitshela into kanje ukuthi ubaba wayo ukuthi nokuthi isasencane. After so found out naye se admitted injani relationship yenu? Ayisekho nje inhle ngoba phela sengiyamazi ukuthi mina yena umuntu onjani and futhi angihambiselani nesinqumo sakhe nje sekuwumuntu ukuthi uyayihlalela endlini uyingcofela ifoni yakhe ngoba phela manje ngenzela naye ingane phela emthandayo kodwa nje ngaba ngisekho mina. Ingane yenu umfana or intombazane? Intombazane. Ukuthi ngibuza mawuthi ingane yenu iyamthanda. So kimi kuyafika ukuthi kushuthi unayo le sport sokuba umama kuye. That's why kuba lula ukuthi aconnect nengane. Nangu wena endlini nangiyena nayi ingane.
sengiyibuzela after lapho nike nayibandakanya ngokocansi usuwazi. Cha, angikaze ngayibandakanya naye ngokocansi, sengazi ukuthi yena wenzani. Shuthi lento enginika yona shuthi ayimanelisi, ufuna le ayifunayo yena. Okay. Umbukela emakhaya uzothi uyakuzwa usaba ukuphatha ingane yakho ngokuthi uyiqhelise kubabwana. But omunye umuntu uzothi wena why usuhlezi by environment isitense. Njengamanje kufanele ukuthi wena usuhlala nomuntu omnyanyayo. And kwenzakalani mangathiwa namhlanje ebusuku uyahamba uzobuya ekseni because ngicathi kuzoringa ukuthi useye kulabantu athandana nabo. Angazi ngathini kodwa nje ngiyazi mehamba vele ngiyazi ukuthi uyakubona labantu laba athandana nabo. Inkinga yami ingane futhi ngiyabona ukuthi mina ngizogcina ngihambile because ngeke ngikwazi mina ukuhlala ngibuka umuntu ehambe yokwenza izinto zakhe, ngihlale mina le endlini ngilinde yena ukuthi azabuye kodwa ngiyamazi ukuthi mina uyokwenzani. So ngizohlala kona kodwa angeke ngisahlala isikhathi eside, ngicabanga ukubuyela ekhaya. Ingane yena mayifuna ngani noma ngizoyivakashisa, angazovakasha kanjani ebafaneni bodwa ngoba phela iyamthanda ubaba wayo. Yana. But ngokwami bengifisa ngathi kule situation ungayithatha njengokuthi ubaba wengane yakho ukuchithela regardless ukuthi ukuchithele nobani. Ukuba ukuchithele yena intombazane kuzokwenza njani? Kuba ngithethele nentombazane bengizothatha ingane yami ngihambe. Why not? Inkinga phela manje yabo le ayichaze, ngithaba nokuyichaza ngisho ekhaya ukuthi ubaba wengane yami ungithithele nomunye umfana. Into nje kusamele ngicabange kahle ukuthi into engizoyithini le kubazani nayo futhi ingane le ngitshela ukuthi ubaba wakho hayi uthanda abanye abantu abafana, abantu abanjengayo. But ekutsheleni ingane mina bengathi asilinde ikhulele ingane. Izobona nayo masindana because awusuku oqala ukuhlukana nobaba wengane. And maybe ukuyitshela manje omunye umuntu engathi uyifaka umqondo omubi ngabantu abaphila ngendlela thizeni. Yabo. Because kube niyahlukana nje umuntu uzothi ubuzoyitshelana ukuthi ubaba wakho ngishiyile ngenxa yenye intombazane. Ubungeke uyitshele lokho. But bengathi mina ingane iyeke. Namasikhula azoyi-understand ukuthi empilweni abanye abantu baphila kanje, abanye abantu baphila kanje. It's normal. Life goes on. But wena njengomuntu njengamanje unenhliziyo ebuhlungu, njengomuntu njengamanje uthithelwayo. Because mina ngiyasaba ukuthi kungahlala abantu abangasathandani endlini. Khonto engayibuzanga ngiyalazi iside lakho ukuthi ufila kanjani ngaye. Yena ufila kanjani ngawe after sekutshese admithile uthini? Usakuthanda or uzoshaya double shift uthini yena? Akaze asho nje ukuthi angithanda into ayenzayo manje ukuba busy. Uyaphuma uyangena nje ngemoto uyalanda. Nami ngisithola isikhathi sakhe futhi angikwazi ukuthi ngabuza yena ukuthi uyangithanda. Ekubeni ekwazi ukungitshela iqiniso ukuthi yena uthanda abanye abafana. Bukela emakhaya ngiyafisa ngathi nani ningangenelela kulolu daba lolu. But mina uhambe ngathi usisi masebona isimo sesikanje. Akathatha ngathi nje bayamchithela. Nawe bayakuchithela lapho. Nawe uyachitha. Ungenza njani wena? Masukuwa nje akube nomali ngoba ngeke size sifuna ukuspecify sithi ubani uchitha nobani. Umuntu ochitha uyachitha. Ngoba ngisho ngathiwa yena usisi uchitha nabanye abantu abangamantombazane. Naye indoda yakhe mina bengizothi ayimthathe njengokuthi uyachitha. Makufanele ihlukane naye, ayihlukane naye njengomuntu ochithayo. Ayingathi ngihlukana naye ngoba uthandana namanye amantombazane. Ukuba ukuchithele nomjita ubuzothini? Angihlukani naye. Or wena mhlawumbe uzothi ukuba ukuchithele nentombazane ubuzoyoshaya leyo ntombazane, ubuzoyilwela indoda yakho. Mhlambe bengazama ukuyilwela ubaba wengane yami. Ngoba phela bengabe mhlambe edidisekile ukuthi mhlambe bengabe ngamnaki ngoba ade ngisane ingane encane, isikhathi sami esiningi ngisichithe enganeni. Waze naye
wathatheka. Yani